Nginenkinga lapha mangithi ngibonisana nawe esimeni sokusuza. Ayi hlezi sixabana. Udakiwe wena. Ungaze ulethe amakhamera ngenxa yokusuza. Sithandwa sami mani washo. Yazi uyabhoreka wena. Washo ukuthi ngidakiwe. Udakiwe vele umsu yabo wena nje Washo ukhuluma ukuthi ngomsuzu wena osuzayo ke la. Yabona Mafulela mashiya amahle. Mangize kwezokuxhumana yilapho engifuna ukuthi ngithole khona usizo. Yazi lento yakho yokungasebenzi Ngoba- ikubanga ukuthi ugcine wenza izinto eziwumsangano. Umsangano ke lo. Mani mashiya amahle. Umbhedo. Mani mashiya amahle. Ngimeni. Ungasho ukuthi umbhedo mashiya amahle. Webhuti wena ungajabula umuntu Ungasho ukuthi umbhedo. ozokuhlambalaza uthandana lezo kuhlambalaza ngomsuzo. Ngoba ila engifuna ukuthi ngithole Ake khona. nimeni abantu bama TV ulwazi. animeni animeni animeni. Ungasho ukuthi ukubheda lokho. Kusuka nini ukusuza kuyinkinga? Ya ngithi mina nawe siyathandana. Yebo. Njengoba sithandana ke ngikhululekile ngithi mengiseduze kwakho. Ngeke ukuthi iminute nemithi mama uyasuza. Ukusuza kwakho Iminute nemithi uyasuza. Kusayona kusayona inkinga le. Okahle sekuyinkinga manje. Ukusuza. Eh. Ngicathi mama kuwena sekuyilungu. Awusuzini wena. Mina ngisusa nje. Ilumbu lokusuza. Ukhulele phi wena wazi ukuthi umuntu mina ngazi ukuthi ukusuza kuyimpilo. Awulalele mashiya amahle. Oba ngize lapha mashiya amahle kwezokuxhumana. Eh. Ukuthi lapho mashiya amahle ade ngifuna ukuthi kwezokuxhumana ngithole khona usizo ukuthi lesifo sakho sokusuza. Beke singeke sikwazi ukuyilungisa thina sobabili lenkinga. Sithandwa Suka sengihlulekile. nini-ke manje thina mina nawe uma ngabe sinenkinga Kanti noma wena ubone ukuthi mina nenkinga uhluleke ukuhlala nami phansi uze ulethe abantu bamakhamera. Sengidlalile nje sithandwa sami wena uyangehla uyangehla Yazi uyangehla uyakuthanda ukubuka. uyangehla uyangehla Yabona yabona nje uyakuthanda ukubuka wemfana wama-dread. Wentombazane. Yazi bengitshe uyaphila. Ntombazane. Awuphili wena lekhanda Ntombazane. ubhadaka webhuti lalela. Wentombazane. Lo ubhorekile. Uzobhorekela kunini? Ayikho enye into Uyabona uyabona eniyenzayo. ntombazane oba nguthani ngize ngulethe kwezokuxhumana yikho khona ukuthi ntombazane nguthanda ngoba angifuni ukuthi ngize ngulahle ngalesi simo Udakiwe. sokusuka. Ngcono ukuthi Usuke lokhu. uyamthuka wentombazane. Uyahlanya wena. Ntombazane uyamthuka. Okay. Kumele ngenze njani? Okay. Wentombazane. Kumele ngihlale ngisileke Uyamthuka. ungibizele uzongihlambalaza phambi kwabantu. Lalela angithi uyazi ukuthi Wasifebe. kini abangifuni. Wasifebe. Udakiwe wena. Man, Wasifebe. usenongibamba. Uyamthuka. Hey, Uyamthuka, wasifebe. usenongibamba abantu bamakhamera. Uyamthuka. Angingeke ngimshaye lo. Ungayenzi. Uyamthuka kodwa. Uyadakwa wena. Uyamthuka wentombazane. Yeyi uyabona mina mase ngikhiphe ezakhe iy'ndaba. Uyamthuka Wena kodwa ungajika wentombazane. ukuhlambalazeka la. Kodwa Wena khona ungajika uyamthuka. ukuhlambalazeka la. Ngithi makhuluma nawe ntombazane uma usuyangithuka. Hayi mina ngizobeleza umhlaba wonke ngibuze ukuthi ukusuza kusukela nini sekwaba yinkinga ukusuza. Hlala phansi ntombazane sikhulume. Angikwazi ukuhlala phansi Hlala phansi. ngiyashiselwa. Ngiyashiselwa. Hlala phansi, Osi. Ngiyashiselwa. Hlala phansi, Osifebe. Hlala phansi Osifebe. Ile nto ke le. Ngize ngizokufaka zokuxhumana ngakho lokhu.